kushuthi ke leli igama leli sikulona ile inhloko eyodwa ngoba umzimba mawuwodwa iba yodwa inhloko akwenzeki umzimba ubone kodwa uba nezinhloko ezu2 ube nezinhloko ezu2 iyodwa head inhloko leli igama inhloko iyodwa mawuzoqambela enye igama uchaza ukuthi manje omunye umzimba ngoba ubungeke umzimba uwodwa uba nezinhloko ezu2 usuka omunye umzimba manje ngiyayithanda kakhulu le nto lento elahla ukuthi ubuKristu bayahlukanisa mina ngathi abasiwona amaKristu labo bantu abasiwona amaKristu ngivumela nawe khona into oyithintile futhi Mr Makhaya wathi munye umzimba munye umzimba sibheke lento ethi umzimba ake silinganise ake sibheke njengalo wami angithi umzimba waziwa ngani ngekhanda bangithi uyabona sokuthi njengoba kumuntu njengoba kuchilisa nje angikwazi futhi uphinde kube nomkwena la uphinde futhi kube nomkhize futhi lana okunye futhi engifuna sikubheke njengoba lithi ke ilizwi kwabaseKolose 3 verse 17 konke nikwenzayo noma kungezwi noma kungomsebenzi kwenze negameni likabani lika Jesu Kristu ithi ke lento naleli yana lika Jehova lisasebenze ebuKristwini Welcome to another episode of Sisazokhuluma. Once again, umduduzi igama lami engwakashabanga isibongo. Thank you ukuthi uchoose le channel futhi. Siphinde sohlangana. Yazi ke ngihlezi nje ngiphethe indaba ezimnandi ngoba i-aim yale channel ukuthi sifundisane, sakhane ongena ihope iphinde ibuye ihope. Bese kuzothi umuntu odinga iinspiration aphinde akwazi ukuyithola inhloso nje ya le channel ilokho kuningi engisazonilethela khona namhlanje nginilethele futhi something silethe nje indaba ezimnandi uzozizwa wena indaba engiyiphethe ezimnandi angingedwa ke nginabafethu engihamba nabo la amadoda amathathu engwaphethe kuthi ngibaphe nje ngithi uShadrach noMeshach noAbednego kuthi ngibaphela amagama but no bakhona labo ukuthi ngoba nabo bawu3 nayo labo babe u3 nabo before ngiye kudeke ngicela nje ukuthi ke bazi introduce ke sibazi ukuthi bangobani sike sizwe nje futhi nokuthi basiphathele indaba ezithini ake kungabe yimi this time kube yibo nje abayixoxayo le ndaba. Siyabonga ukuthi nifike. Thank you very much ukuthi nithathe isikhathi senu nibe khona. We really appreciate. Ukusuka nje lela nisuka khona nifike la we really appreciate kakhulu. Ake ngiqale ngakuwe la iduzane. Makhaya ngazazisa nje ukhulileke. Ayi angibingelele nami egameni lika Jesu. Yes. Siyabonga ke Shabang cha. Ake ngizithuleke nami igama lami mina ngumlungisi ngwakamakhaya isibongo ngizalwa eKZN eMsinga okunye ke kubaleke kakhulu ukuthi ke ngiyakholwa ngisebandleni lika Kristu Jesu amen. Siyabonga nami ke ngiyabonga ukuthola ithuba mina ke igama lami uXolano wakwaNdlovu ngiphuma nami eKZN Utrecht indaweni yaseYitracht hayi okubalulekile ke nje ngumntwana kaNkuluNkulu ngiyakholwa inkosi uJesu ake ngime lapho kwamanje ngiyabonga. Sibonga. Ngiyabingelela ke nje nami nonke kwelihle igama lomfelo wethu ke uKristu Jesu. Siyabonga nje kakhulu ke Mr Shabang. Siyabonga nje kakhulu ke ukuthi nathi sabukeleke lona kokhulumayo uVincent Chiliza Mdunge ekhaya ke la ngisuka khona ke kwahlabisa lena kwaZulu Natal kwahlabisa ngakhele nje igodi ezimbili ukhalokazi nomadondo lapha ke Gauteng ke ngiselenesia ngiyakholwa ke egameni lika Kristu Jesu ke ngiyi-elder ebandleni lika Kristu Jesu esizokuxoxa ke nje kakhulu namhlanje ukuthi linye igama lokukhonza hayi njengoba bahlale besha abantu bethi sizwa ngegameni lodwa akudingakala ukuthi umuntu angeza nelinye ngoba silinikeziwe Mr Shabang hayi yazi wavelwa indlala yonke wayipha nana ne topic
uthi uchiliza Mdunge ibongo lezi zo2 ngibizwa nje kanjalo uchiliza isithakazelo isibongo Mdunge isithakazelo bakhona abanye abangibiza ngochiliza bakhona abanye abangibiza kuMdunge alright hayi babukeli njengoba nibona ke ungashintshi khona uzokufunda kukhulu njengoba nje isihloko sisho linye igama kunesizathu iyothi phela le show ngiyakutshela na kanjani uyobufundile but mina ake ngabe mude angibadedela abafowethu njengoba sebekhona uzwile abafundisi lapha bantwana bakaNkuluNkulu amadoda asindisiwe sindisiwe ngithi kunjalo siyakholwa egameni lika Kristu Jesu siyakholwa ku Kristu Jesu sindisiwe kungani nethi linye igama yebo ake siqale nje kuthenini njoba sithi nje linye igama kusho ukuthi inhlangano nenhlangano vele iyona umsungulu wayo ufika inikeze igama njengoba zikhona nje inhlangano ezihlonishwayo ONC no EFF njoba bazile nabasunguli bazi ukuthi fanele bayinike igama kanjalo noNkulunkulu futhi wazile naye ukuthi naye lena yobuKristu kumele nayo ibe negama ngeke uqhamuka uyithola ikhona iANC usuqhamuka negama bese uthi futhi uyiANC futhi kuyo kanjani ngoba umnikazi usuke eqedile kusho ukuthi nje okuye nje kancane nje ngifisa ke sikuhlole njena ake silibhekeni nje ilizwi ke siqale njena ke siqale nje ku Exodus Exodus uchapter Exodus uchapter 6 sifunde njena uverse 2 no verse 3 sizofunda nje ke ngibuye ngibadedele futhi nabazalwane futhi nabo sambisane ke nje ke uExodus isahluko 6 sibheke nje uverse 2 no verse 3 lithi lelizwi God spoke unto Moses and said unto him, I'm Jehovah, and I appeared unto Abraham, unto Isaac, unto Jacob as God Almighty, but by my name Jehovah I was not known to them. Ilesikhathi ke lana ke balaleli babukeli ilesikhathi ke lana uNkulunkulu ke uMoses esephumile ezweni laseGibhithe uNkulunkulu ke usefuna ukuthi amphindisele ezweni laseGibhithe kuba ke ayokhipha ama-Israyeli awakhiphe kuphi ke manje ezweni laseGibhithe. uMoses ke kusukela ke ku chapter 5 wakho Exodus ubelokho embuza ethi ubani igama lakho ngoba lento ethi babundlovu uNkulunkulu akulona igama leyanto leya lento ethi uNkulunkulu ichaza nje into ekhonzwa yikho mafundo Exodus chapter 20 athi uNkulunkulu kuma Israyeli athi ningabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ngoba lento ethi uNkulunkulu ayilona igama manje ke ubuza ke igama ukuthi ubani igama lakho uthi ke lana kuNkulunkulu ke ku Exodus isahluko ke 6 uthi ke ngabonakala kuAbrahama nakwindodana yakho Isaka nakumzukulu uJakobe uthi nguNkulunkulu somandla uthi kodwa ngegama lami lokuthi Jehova ngangaziwe kusho ukuthi ke uAbrahama noIsaka noJakobe bamkhonza uNkulunkulu kodwa bazi ukuthi uNkulunkulu usomandla laqala ke leli gama ke leli elithi ke Jehova laqala ke leli gama selinikezwe bani selinikezwe ke uMose ke uzophindela ezweni laseGibhithe esemazi lo uNkulunkulu ke amkhonzayo ukuthi ke igama lakhe unguJehova leli gama ke Jehova liqalwe ukunikezwa uMoses uma ke senikeziwe ke mawufunda ku Exodus chapter ke 15 verse 1 kuyavela sebeqedwe kwelulwandle olubomvu ukuthi ke they sang Moses and the children of Israel this song unto Jehovah and spake saying I will sing unto Jehovah for he hath trumpet generously the horse and his rider hath the thrown into the sea Jehovah is my strength and song he is become my salvation this is my God I will praise him my father's God I will exalt him Jehovah is a man of war Jehovah is his name iyona ke ndumiso yokuqala lesifike siyibone Mr Shabang eBhayibhelini lapho khona ke behlabelela bedumisa khona ke bembonga uNkulunkulu ngoba sebemqonda igama lakhe bathi ke uJehova uyindoda yempi nguJehova igama lakhe ngoba ke bebekade sebenze njani bese manje sebemqonda ke manje ukuthi ke igama lakhe ungubani
Okay. Kwabaluleka kakhulu ke makholwa ke kuNkulunkulu le ndaba ke yegama ngoba inkolo yona vele isegameni. Okay. So ke mayibaluleka ke kakhulu ke bazalwane ke le ndaba ke yegama siyathola futhi ke naku Exodus mayilokhu iqhubeka le ndaba lena indaba ke yaloke igama siyathola futhi naku Exodus ukuthi uNkulunkulu ubethi noma ehamba nabantwana bakwaIsrael endleleni bekumele kube nesiqinisekiso segama kuleyo ndawo leyo abasuke bezohlanganyela khona kube nesiqinisekiso ukuthi ke likhona mawufuna nje no Exodus 23 kusukela evesini lika 20 uNkulunkulu uthi kubo ngiyawuthuma ingilozi yami iyohamba phambi kwenu niqaphele ningayithukuthelisi ngoba igama lami likuyo iliphi ke lelo gama igama elithi ke Jehova. Alright. Okay, siphinde futhi uma abantwana bakwaIsrayeli noma ubheka noDeuteronomy nje isahluko 12 kusukela nje nevesini ka1 uyofika evesini ka5 besahamba endleleni uNkulunkulu ukhuluma izinto eziningi wababekela nezimiso ekukhonzeni kwabo abazozenza. Yes, ukhuluma ke lamazwi lawa kuNkulunkulu ke mawufunda ke uDeuteronomy uchapter 12 uthi ke lezi zizimiso nezahlulelo eniyakuzigcina ukuzenza ezweni uJehova uNkulunkulu wawoyihlo akunike lona ukuba ulidle zonke izinsuku zokuphila kwenu emhlabeni. Niyakuchitha nokuchitha zonke izindawo lapho izizwe eniyakuzidla zazikhonzela khona uNkulunkulu bazo entabeni eziphakemeyo nasemadulini naphansi kwayo yonke imithi eluhlaza. Niwadilize ama-altar azo, niziphohloze izinsika zazo, nibashiso ashera bazo ngomlilo, nizinqume izithombe ezibaziweyo zaUNkulunkulu bazo, nesule igama lazo. Ngoba nalezo zizwe lezo Israel akade ezongena athatha umhlaba wazo nazo beyikhonza uNkulunkulu wazo zimkhonza ngegama lazo. Uthi kufanele lesule igama ukuze amagama ngabi mabili libalilodwa igama lani igama lokukhonza maliqhubeka usethi ke nina niyokwenza njalo kuJehova uNkulunkulu wenu kodwa indawo uJehova uNkulunkulu wenu uyakuyikhetha kuzo zonke izizwe zenu ukuba abeke igama lakhe kuyo leyo ndlu yakhe niyakuyifuna nize kuyo. Abantwana bakwaIsrayeli ke ifika isinikeze ke le verse ke umqondo ukuthi noma bebezokhonza uNkulunkulu bekufunakala sengazi ukuthi bangaba nesiqinisekiso ukuthi libekwe kuphi igama lika Jehova ngoba uthi ke leyo ndlu niyoza kuyo nenze njani niyifune. Yes. Saqhubeka ke nawo bazalwane. Yes. Hayi ngeke ngizwe uthini Ndlovu uthini hayi nama angiphinde ngibingelele sisakhuluma ke ngehloko esikhona esithi inkolo isegameni. Yes inkolo isegameni ngaphandle kwegama kusho ukuthi nokukholwa usuke ungakholwa ngoba awukwazi ukukholwa ungalazi igama okholwa kulona. Sithola ke masifunda emumva masifunda nje bese ichazela umdunge abantwana laba bakaIsrael uNkulunkulu abakade kuyibona bokuqala abe bamkhonza uNkulunkulu kulesa zumelana esidala wabanikeza igama lokuthi bemkhonze bemazi ukuthi uNkulunkulu ubani igama. Uyichazile kama iveza ku-Exodus chapter 20 ukuthi uNkulunkulu wakwabakhuza ukuthi ningabi nabanye uNkulunkulu. Ithini lento ithi kusho ukuthi baningi uNkulunkulu bakhona abanye uNkulunkulu kodwa lo uNkulunkulu ade ufuna bemkhonze ufuna bemazi ngani ngegama uthi igama lami nginguJehova igama lami. Masibheka nje futhi lapha na izichroniki zesibili chapter 7 izichroniki zesibili chapter 7 ziyakuveza ke lokho izichroniki zesibili chapter 7 mawuzoyifunda uverse 14 ukuthi uJehova wakuveza lokho ukuthi bengabi befuneke baziwe ukuthi bamkhonza ngaliphi igama. Mangilifunda nje ngolimi lesiZulu ithi bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami bakhuleke bafuna ubuso bami baphenduke ezindleleni zabo ezimbi ngiyobubezwa ezulwini ngithathelele isono sabo ngiphilise izwe labo. Kusho ukuthi ke mangabe sithi inkolo isegameni kufuneka bemazi uNkulunkulu ngegama kufuneka bephinde bebizwe nengegama futhi into yokuqala leyo bakhuleka kuye egameni leli abamazi ngalo nabo uNkulunkulu mabeya kuye bamazi ngegama. Uthema ichaza uchiniza wathi
nanendawo lapha bayakhona bakhuleka khona mhlambe engabe ithempeli nalo kumele libe negama lela bakhonza kulona leli igama lizothi Jehova mangabe kuba nepulpit nayo kumele ibhale leli igama hayi elinye ngoba kuzobe sengathi abanye onkulunkulu angithi uNkulunkulu ushilo wathi ningabi nabanye ngoba bakhona abanye onkulunkulu kodwa ufuna bemqondeni ukuthi ngoba uNkulunkulu onomhawu nesikhwele ngoba bakhona abanye onkulunkulu kodwa bamazi yena ngegama uthi ke uma bekhuleka abantu bami abazithobayo bebizwa ngegama lami bazobizwa ngalo igama futhi abantu babakhonza bani uJehova uma ngabe sifunda uIsaya incwadi kaIsaya chapter 62 chapter 62 iyayiveza futhi le ndaba verse 2 nje singayikude kakhulu izizwe ziyokubona ukulunga kwakho namakhosi onke inkazimulo yakho uyokubizwa ngegama elisha eliyokunqunywa ngomlomo kaJehova. Sengifuna ukuthi singene lapha siyakhona ke manje. Uthi ke uJehova uNkulunkulu ke ngoba sithele into yoNkulunkulu isho nje ubunikazi. Kodwa uNkulunkulu simazi ngegama ngoba inkolo sifuneke sithole igama. uIsrayeli ke esemkhonza uNkulunkulu eseliqonda igama. Simuza uNkulunkulu yena uJehova ebatshela umunye umyalezo manje uthi izizwe ngoba bona bebeyisizwe esisodwa fune siyazi lonto lesikhathi ebanika leli igama elithi Jehova ezinye izizwe bezingaphandle kulombuso uIsrayeli yedwa lo akade biza uNkulunkulu ngoJehova akade khonza ngoJehova ezinye izizwe bezingamaforena kule yankolo kaIsrayeli lenkolo athi bekhola ukuthi yena uJehova abanye abantu bebengangena endawo kungasho ukuthi lapha eAfrika kuphela kodwa wonke umuntu akade engasuyena uIsrayeli ubengangene kule yankolo kaIsrayeli lesikhathi bekhuleka kuJehova nje bebizwa nangegama ukuthi bangabantwana bakhe ababizwa ngegama lakhe hayi omunye umuntu hayi wesinye isizwe kodwa ubani ibona kuphela ade bebizwa ngegama likabani likaJehova abantwana bakaIsrayeli Batwana bakwaIsrayeli akade bebizwa ngaleli gama bona bodwa omunye umuntu ubengangene lapho ake sibheke nje uMathewu I think chapter 15 ezosibonisa leyo ndaba leyo futhi yenzekala lapha ngizoyifunda nje ngokuphuthuma nayo verse 22 bheka kwavela emkhawulweni yakhona wesifazane waseKhanana wakhala wathi ngihawukele inkosi indodana kaDavidi indodakazi yami ikhwele kabi idimoni kepha akaphendulanga ngazwi base besondela kuye abafundi bakhe bamncenga bathi mukise ngokuba uyakhala emva kwethu 24 kodwa waphendula wathi angithunyelanga kwabanye kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwaIsrayeli kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi inkosi ngisize waphendula wathi akukuhle ukuthatha isinka sabantwana usiphonsele ezinjaneni ake ngime lapho ngifisa nje ukuthi ngiveza la ukuthi into evela kule verse isivezela ukuthi ngempela kuyiliqiniso ukuthi ezinye izizwe kuIsrayeli besingangene nangalesi sikhathi sekufika uJesu asezelwe uJesu mayifika into akade ayizele ukuzokwenza inkonzo yokuqala yokubuyisana phakathi kwaIsrayeli noNkulunkulu uma ade besamkhonza ngale yankolo bekhonza egameni likaJehova ezinye izizwe still noma uJesu asekhona besingangeni kule yagama elithi Jehova ngoba leli igama elithi Jehova linikezwe isizwe noma abantwana bakaIsrayeli ukuphela ezinye izizwe bezingangene kuleli yagama ngoba igama likaIsrayeli elinikezwe lona kuphela manje yikho ke lapho masifunda uIsaya ke izizwe zonke zizobona ukulungwa uzokubizwa ngegama elisha ukhuluma ke sesiprofethi ke manje ngoba vele uIsaya ungumprofeti oqala ongumprofeti kaIsrayeli akuyena kumprofeti webandla likaKristu kodwa umprofeti kaIsrayeli uyabaprofethekela ukuthi ke nizokubizwa ngegama elisha eliyokunqunywa ngomlomo kaJehova kodwa ke manje la ivela khona la ngiyithanda khona ivela isiveza nezinye izizwe kanti la isivezele isizwe nje esisodwa
esisodwa kuphela ithe verse 2 Isaya izizwe ziyokubona ukulunga kwakho namakhosi onke inkazimulo yakho uyokubizwa ngegama elisha eliyokunqunya ngomlomo kaJehova into engifuna siyibheke la ngithe bekuyisizwe esisodwa esikhonza uNkulunkulu ngegama likaJehova kuthiwa ke lapha izizwe sekuzoba khona izizwe ke manje nazo sizongena uzobona ukulunga namakhosi onke ninkazimulo yonke ithi uyokubizwa lo Israel usezobizwa ngelinye manje igama seku include lapho nezinye izizwe kodwa lapha emva kade zivalelwe ngaphandle zizongena izizwe uma sekufike leli igama elisha elizovela kodwa lelo gama futhi alizuvela nje kubantu noma kumuntu ozolala nje phuphe ethi uvuke sethola igama kodwa lizonquna ngawo umlomo kabani kaJehova uyabona nje futhi nje ngendlela aseyibeka ngakhona uMakhaye ngiyayithanda nje kakhulu khona ilizwi alithintile lapha yana athi bazithoba abantu bami ababizwa ngegama lami okay ukuthi Israel bekuyigama likayise likababa wabo uJakobe bebebizwa ngoIsrael ngoba ubaba wabo wabusiswa uNkulunkulu washintsha igama kangabe saba uJakobe kwathiwa kusukela namhlanje usiyoba uIsrael lo Jakobe ke oshintshwa uba uIsrael ube namadodana awu12 nendodakazi eyodwa uDina manje ke lesizwe ke sakwaIsrael sakheka ke kulamadodana awu12 la madodana awu12 lawo makuthiwa ke isizwe sakwaIsrael abizwa ngoyise leli lika Israel igama likabani likayise manje ke khona enye iphathi futhi ke njobe sayivezile nje ukuthi bebebizwa nasekukhonzeni uNkulunkulu bebizwa ngobani bebizwa ngoIsrael ngiyalithanda ilizwi lapha na kuDeuteronomy ake silibhekeni njena uDeuteronomy isahluko u28 uzowakhuluma ekhaya wazwafaka nezinye izizwe wayiveza ukuthi ezinye izizwe bezingangeni mawubheka uDeuteronomy isahluko 28 uverse 10 uyithintile nje ukuthintela indaba yokubizwa ngegama ithi ke uverse 10 bonke abantu bomhlaba bayakubona ukuthi ubiziwe ngegama lika Jehova bakwesabe babona kanti benzani kanti abantu bomhlaba bona wayibona fanele babone lo nobiziwe njengoba kade seshilo ukuthi ezinye izizwe zona bezingangeni zona kuphi lapha na kulesa sivumelwano leli lika Jehova kuleli lika Jehova right manje ke zonke ezinye izizwe ziyobona ukuthi ubizwe ngegama likabani lika Jehova bakwesabe khona into yes khona into futhi engifuna siyibheke Mr Shabangu lapha na kwizichronicles zesibili sahluko 6 yebo ukufakazela nje lenkulumo abekade seyishilo izichronicles zesibili uchapter 6 kusukela evesini lika 32 yes lifundeka kanjena futhi owezizwe ongesiye owabantu bakho uIsrayeli lapho evele ezweni elikude ngenxa yegama lakhe elikhulu nesandla sakho esinamandla nengalo yakho eyeluliweyo abesefika ukukhuleka kulendlu mawuzwe wena ezulwini indawo yakho yokuhlala wenze njengakho konke lo wezizwe akhala ngakho kuwe ukuze bonke abantu bomhlaba bazi igama lakho bakwesabe wena njengabantu bakho uIsrayeli nokuze bazi ukuthi lendlu engiyakhile ibiziwe ngegama lakho uSolomoni lo uveza ukuthi nalendlu ebiyakhiwe ibizwe ngani ngegama likabani lika Jehova kwayona abantu babizwa ngegama lika Jehova nendlu ibizwa ngani ngegama futhi lakhe futhi ngamanye amazwi kusho ukuthi ekukhonzeni liba lodwa igama lokukhonza akwenzeki ukuthi ngaphandle kwebuilding ekukhonzelwa kuyo kubhalwe elinye igama bese uthola ngaphakathi futhi Mr Shabangu bekhonza ngani ngelinye igama liba lodwa igama nethempeli lena beselakhile uSolomon belibizwe ngani ngalo igama leli nabo futhi babizwe ngani ngalo futhi igama ake sibheke ngifuna icace kahle ethempelini ngaphandle bekubhalwe igama lika Jehova usho njalo uSolomon uleli thempeli libiziwe ngani ngegama lakhe njalo nabangaphakathi babizwa ngaleli gama alright singaqhubeka ngiphinde nje futhi ngiyifakazele lento eshoyo futhi ake sibheke futhi noDaniel chapter 9 verse 18 verse 19 yes Daniel chapter 9 Mr Shabangu verse 19 okay lithi lelizwi uthi uDaniel Nkosi izwa Nkosi thethelela Nkosi lalela wenze ungalibali ngenxa yakho uNkulunkulu wami ngokuba umuzi nabantu bakho
babizwe ngegama lakho. Umuzi yili ithempeli. Okay. Umuzi nani nabantu bakho babiziwe ngani Ngegama lakho. hey angazi ubusaqhubeka Mr Makhaya ngase ngiyagena nje yes buse lapha na Isaya nangifika lapha ku-Isaya ngiveza ke into ukuthi manje njengoba ngithe izizwe bazalwane ufune beyiqonda abantu bonke kuleli yagama akekho umuntu obequalify khona ngoba only uIsrael losebenzisa leli yagama lika Jehova. Yes. Ithini lento? Ngabe abantu abana uNkulunkulu bebengenankulunkulu leso sikhathi na bebengenayo uNkulunkulu bona? Ithini indaba? Yebo, ngoba bekuuNkulunkulu kabani? KaIsrael. Besingenayo uNkulunkulu uthini? Besingenayo. Ake sithinte nje kuNew Testament ngamabomu. Ake singene lapha na kwabase Efes chapter 2 ufunde nje chapter 2 verse 11 ngifuna ukuyifakazela lento ukuthi ngempela bebengenawo uNkulunkulu mangifunda ngesizulu isho kanje kimi ke Ephesians bani chapter 2 verse 11 sizogcina nje ku13 okay ngakho khumbulani ukuthi nina enani kade ningabezizwe ngokwenyama ababizwa ngokuthi abangasoki yilabo ababizwa ngokuthi abakusoka okwenziwa ngezandla enyameni verse 12 ukuthi ngaleso sikhathi nani ngenaye uKristu ningaphandle kombuso kaIsrayeli ningabafokazi sivumelaneni sesethembiso ningenathemba ningenankulunkulu ezweni thina sonke ngalesi sikhathi besebenza leli yagama uIsrael besingenayo uNkulunkulu kuloya uNkulunkulu owuJehova ezinye izizwe besingangene besingangene ndawo ngoba igama ebekade bekhonza ngalo kuIsrael uNkulunkulu akamkhethile yena yedwa abanye balo besele since ensimini yaseEden abantu belahla ngenxa yesono abaphindanga babuye bathi lokhu baba ngaphandle bengena uNkulunkulu uIsrael onikele igama lokuthi amkhonze uNkulunkulu kodwa laba abanye besilokhu singaphandle noma ngasho ukuthi bese kukusindiswa ukukholwa kodwa nabo abantu abake basala bamkhonza uNkulunkulu thina abanye sonke singena uNkulunkulu ngoba leli igama lokukhonza elithi Jehova igama ekade likhonzwa uIsrael ngoba inkolo vele isegameni sithi ke masifunda ke lapha na ngifunde khona Isaiah chapter 62 lithi ke izizwe zizobona ukulunga sesizongena ke manje izizwe zibona ukulunga kusho ukuthi nazo sezizoba nakho ukukhonza lo Israeli usezothola ukubizwa nalo ukuthi ashintshwe negama manje abazokhonza ngalo mabezoshintsha igama elizonqunywa ngomlomo kaJehova nezinye izizwe sithola ukuthi ke manje sezizongena izizwe zonke ake sifunde nje ngamabomu Matthew chapter 1 uma ufunda nje kuqala uverse 21 lapha uMaria ekhulelwe mayikhulelwe sizwe indaba lapha uJoseph wayesefuna ukumlahla ngoba wayekade engakamazi umthole sekhulelweke sekuqhamuka ingilosi lapha izokhuluma ke noJoseph ngephupho verse 21 right okay verse 20 esazindla ngalokho bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi Josepha ndodana kaDavidi ungesabi ukumthatha uMaria umkakho ngokuba lokho akhulelwe kungumoya ongcwele 21 uza kuzala indodana ayiqambi igama lokuthi uJesu ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo kanti ke leli gama eliqala ukufika manje elifika ngomlomo kaJehova mawulanda nje umlando kwaIsrayeli bebaqamba abantwana bebaqamba ngoyisemkhulu wakhona mayiqala nje umntwana ebakhona ubeqanjwa ngegama like lakhona bemqambe kodwa kuJosepha noma kuJosepha noMaria kwenzeka okuhlukile ngoba mayeqala sakhulelwe banikezwe igama ngengelosi abasanikezwe endlini yakubo kaDavid kodwa banikezwe ingelosi kaNkuluNkulu ukuthi lokho akukhulelwe kungumoya uzozala indodana uzoyiqamba igama lokuthi uJesu ngokuba uyosindisa abantu bakhe ezonweni za kuvela kubani kungilosi evela ngomlomo kaJehova
manje kugcwaliseka leyanto kaIsaya ukuthi liyonqunywa ngomlomo kaJehova lithi kodwa ke sekuyoba izizwe ke manje zonke eziyofika khona lapho bese ziyakholwa manje kuleli igama lensindiso manje lifikayo abazokholwa kilo bonke abantu kodwa ke losimile lapho ukuthi igama likuphi inkolo isegameni ngaphandle kwegama ayikho inkolo kumele ibe segameni mayisegameni lilodwa futhi igama awukwazi ukuba namagama amabili sayichazile nje ukuthi uma bebizwa ngalo bephinde bekhuleke kulona futhi igama akwenzeki ukuthi benima bebizwa ngalo ngaphandle mhlambe ethempelini uthola ukuthi sekuthiwa sekubhala abantu bani ministry Bible Church kodwa ngapha babizwa ngegama elinye uma babizwa ngale ukuthi bani church kufanele sisebenze lelo gama lelifanayo lingehluki ngoba linye igama abakholwa kulona manje mangabe mina ngijoba ngumduduzi ngilivule isonto ngibiziwe ngivula ngiliphe nje igama Mduduzi Fellowship Ministries kodwa ngaphakathi ngizomemezela leli gama enikhuluma ngalo leli gama elilodwa elibekiwe yebo ngirong lapho ngiyayithanda kakhulu make siyibheke nje esayichazile nje okokuqala nje ake sibheke ukuthi angithi leli lika Jehova mawufunda no Isaiah 56 verse 5 uphinde wathi uNkulunkulu bona endlini yami naphakathi kwezingange kusho ama walls ngiyobanika igama elihle kunamadodana namadodakazi kwalona lelo kade bezonikezwa lona athe uMakhaya ku62 mayefunda ku62 wathi igama elisha kwalona lelo bezonikezwa lona kusho ukuthi bazonikezwa lisebenze kubo laba kade benana kade benegama ake sibhekeke ngingakafiki nje embuzweni wakho ngifuna ukuqonda ngqo ngifuna ukuthi ngithi ke Mr Shabab sibheke ukuthi Davide bebethi noma belwa noGoliath 1 Samuel chapter 17 verse 45 uthi uzakimi ngomkhonto nangencula kodwa mina ngiza kuwe ngani ngegama lika Jehova balwe ngale izimpi benza izinto zonke uma uKristu Jesu ke esefikile uma sibheka kuJohn 14 mawuzobheka njena lapha na kuJohn 14 John 14 nanti nje nawusibheke John 14 sifike ke sibheke lapha na iverse lika 13 John 14 ngizoya nje ngiyakhona umbuzweni ka Mr Shabang uthi Jesu ke you can ask for anything in my name and I will do it so that the Son can bring glory to the Father okokuqala fanele siqapheleke lokho ukuthi manje kanti leliyana kanti kade besebenza ngale lithi Jehova manje sethu Jesu bazocela noma ngabe yini egameni lakhe fanele siyibhekeke manje ngoba isivumelwano nesivumelwano sinegama lalo lali lokhonza asiqhubekeke ngifuna uye embuzweni wakho masiya ke lapha ke uJesu esekhuphukile ezulwini baqala abafundi ke sekwehla umoya engcwele kuyiPentecost sebeyasebenza kuyizenzo 3 kutholakala kunamaJuda akade besakhonza ngomthetho omdala lapha na kuyizenzo 3 verse 6 bafika kuPetro noJohn kunomuntu lapha obecripple obelokho ecela ngasethempelini egethini bathi ke bona ke isiliva negolide asinalo kodwa sinakho sikunikeza khona bathi ke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha wasukuma lo muntu egxuma engena kuphi ethempelini ephilini lithi ke ilizwi Mr Shabang baboshwa kwaze kwaba ngakusasa ngiyayithanda lezi zinto ababachacha ngazo mawufunda izenzo chapter 4 verse 5 bathi mabe bachacha bathi nje obesindile lo muntu nikwenze ngaliphi igunya nangaliphi igama bebeqaphile lento ukuthi akukwazi ukuqhamuka umuntu endaweni athi uyakhola kodwa bese sebenzisa yini elinye igama lithi ke ilizwi uPetro wagcwala umoya engcwele wathi ke makwazeke kini ukuthi kungoJesu Kristu waseNazaretha enambethele esiphambanweni kungaye lo muntu esindile usethi ke uPetro ngokuba likhe elinye igama phansi kwani komthunzwelanga noma phansi kwezulu elinikeziwe manje ngamanye amazwi kusho ukuthi ngesikhathi uzoqala uthi Mduduzi ministry kusho ukuthi usulahlekele okokuqala ukuthi igama selinikiwe ngoba selithe ilizwi alikhe elinye igama elinikeziweyo phansi kwezulu ngaphandle kwegama likabani lika Kristu Jesu nakho kunye futhi engifuna sikubheke ake sibheke ngamabomu nje ake sibheke abasefesu Ephesians alright yes nje ukufakazela nje
yes sibheke nje Ephesians nangu Ephesians chapter 1. Okay. Yes, Ephesians chapter 1 sibheke nje kusukela eversini lika 19. Ephesians chapter 1 sibheke njena eversini lika 19 ithi, and what the exceeding greatness of his power to us what who believe, according to that working of the strength of his mighty, which he wrought in Christ when he raised him from the dead and made him to sit at his right hand in the heavenly places. Ngicela simqaphele verse 21. Far above all rule and authority and power and dominion and every name that is named, not only in this world but also in that which is to come. Ithi ke lento ke ekuphenduleni futhi umbuzo wakho. Yeah. Lithi lelizwi kunamandla amakhulu uNkulunkulu asebenza ngawe vusa uKristu Jesu kuphi Mr. Shabang kwabafileyo. Yes. Ithi wamphakamisa phezulu kokubusa konke negunya namandla. Ithi wamphakamisa futhi naphezulu kwamagama onke aphathwayo. Ithi ke lento le besithi ke hayi kulelizwe lodwa kodwa nakule njani elizayo. Kusho ukuthi leli igama laphakama kunamagama onke including nalela nalika Jehova, ngoba alisho ukuthi laphakama phezulu kwamagama onke ngaphandle kwelika Jehova. Ithi kodwa wamphakamisa phezulu kwamagama onke aphathwayo, hayi kuleli nakule njani elizayo. Manje ithi ke nomduduzi ministry ungaphansi kwegama lika Kristu Jesu. Manje waqala umuntu wathi mduduzi ministry wabiza abazalwane. Kusho ukuthi lo muntu ngimfanisa njengani Mr. Shabang? Ngimfanisa njengomuntu ongafika phase kahle igrade 12 kahle. Phase kamnandi. Silindele ukuthi uzoya euniversity asuke ngo2023 ayofunda ugrade 7. Kusho ukuthi ngamema akaqonda ukuthi yini enkulu ugrade 12 no grade 7 ngoba leli igama liphakanyiswe phezulu kwamagama onke naphathwayo. Yeah. Yes. Asithi ngiyanezwa ne? Angeniphikisi ngiyanezwa futhi ngifuna ukunderstanda kahle futhi kuyenzela ukuthi nobukelayo understanding. Njengoba ekhona nje noma ngasawabizanga exactly amagama amasonto. Opening the bushes, maningi midwife center ministry. Yes. Oh what. Yes. Kodwa konke oma Bible Church, Fellowship Ministries wonke lamasonto lawo. Yeah. Khona nikusolayo yini ngoba noma ekhona lamagama ngaphandle. Yeah. Kodwa uma ngabe singena ngaphakathi. Yeah. Sinikezwa leli igama elilodwa libekiwe. Okay, nami ngicela ukuvela nje kancane. Yeah. Kunalento abantu abangayiqondi. Yeah. yobuKristu. Besikhuluma ngokuthi ke inkolo isegameni. Yeah. Yes. uIsrael bekhonza kuleli yagama elithi Jehova. Yeah. Ngase ngathi ke kunesiprophet esifika ngoIsaya ukuthi izizwe zonke zizobona ukulunga. Bazonikezwa igama elisha elizonqunywa ngomlomo kaJehova. Lavela igama ukuthi uzokhulelwa uMaria uzozala indodana iqambe igama ukuthi uJesu. Yeah. Ngokuba uye oyosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Yes. Mangabe ke uzoyibheka kahle ufunde chapter 2 uLuka verse 11. Into efanayo leyana kade ivela lapha ku21 ukuthi uzozala indodana iqambe igama lokuthi uJesu. Ake sifunde ngamabomu nje chapter 2 uLuka. Ngifuna nje ngiqala lapha ku verse 9. Ingelosi yenkosi yema phambi kwabo. Inkazimulo yenkosi yabakhanyisa nxa zonke besaba ngokwesaba okukhulu. Verse 10. Ingelosi yathi kubo, ningesabi ngokubabhekani. Nginibikela izindaba ezinhle zokuthokoza okukhulu okuzokuba kubantu bonke. Verse 11. Yeah. Ukuthi nizalelwe namuhla umsindisi onguKristu inkosi emzini kaDavid. Ngifuna ukuthini ke bazalwane la? Lapha kuMathewu chapter 1 verse 21 kuthiwe uzozala ingane indodana ayiqambe igama lokuthi uJesu. Ngapha nakhona kuveza into efanayo kuthiwa nizalelwe emzini kaDavid umsindisi onguKristu. Kusho leli igama elithi Jesu ngoba lapha kuthiwe uJesu ngokuba uyosindisa abantu bakhe ezolweni zabo. Into ethi Jesu isho ukusindiswa. Manje into ethi Jesu ithi msindisi nalethi msindisi ithi futhi ithi Jesu ngoba ngapha kuthiwe nizalelwe umsindisi onguKristu.
maye nguKristu ileli igama ke livela ukuthi njengoba sithi inkolo isegameni amaKristu nayo into ebalahlekelayo njengoba benamagama amaningi abayiqondi lento yobuKristu lento yobuKristu nathi masekuvela igama abantu abanikezwe lona manje abakholwa kilo bakholwa kuleli igama ke leli lendodana leli lika Jesu Kristu Okay. akuyilona elinikezwe abantu bonke mofunda Matthew chapter 28 usuka lapha ku18 athi kuJesu ngiphiwa amandla wonke emhlabeni nasezulwini ngalokho hambani nenze izizwe abafundi nibabhabhadise egameni likaYise lendodana likaMoya Engcwele nibafundise ukugcina konke ngeniyale ngakho. All right. Lento izakala ke uJesu bathumayo benze izizwe abafundi bakhe manje. Futhi abantu mabekholwa bazoba ngabafundi bazoba ngabazalwane bakaJesu bazobizwa ngaye manje uKristu. Manje abayiqondike lento yokuthi uma ngabe inkolo isegameni ufike wakholwa kulelo gama kodwa usebenzise elinye igama yikho ngithi ke even lele dala ekade belisebenzisa ama-Israyeli eseyichazela umdunga lika Jehova alisekho ngapha ngoba abantu sebethola leli gama ile ndida kade ichaza ku chapter 4 chapter 3 no chapter 4 izenzo ukuthi lesikhathi kukhona loya muntu owayekade gule ubizwa ngomuhle wathi mabeqeda ukumsindisa bambeka izandla bambize kwaba nenkinga lapho kophethe ukuthi nimsindise ngaliphi igunya ngoba bebengazi ukuthi babesabambele liyagama elidala sekuthiwa ke makwazeke kunani ukuthi lo sokumile manje obemile nje yilo leli igama ngoba yikho insindiso ngomunye alikho elinye igama elinikezwe ebantwini sebenikwe leli igama manje abantu mabethi bangamaKristu bakholwa phansi kwaleli gama ngoba lelo gama okholwa kilo uphinda ubizwe ngalo nawe. Yebo okay nakho kunye nje futhi embuzweni wakhe sakuchazile nje futhi umakhaya njoba uthi ku wrong yini usho kanjalo ngithi ukuthi umuntu abizwe ngaleli gama mawufunda abaseKolose mina abizwe ngelinye igama nje kube imduduzi ministry angithi mawufunda abaseKolose 3 verse 17 lithi whatever you do umyalo lona whatever you do whether in word or deed do it all in the name of the Lord Jesus. Funa siba konke enikwenzayo noma kungezwi noma kungomsebenzi kwenzeni konke ithini ke lento ukubizwa kwethu kusegameni lakho bani uKristu Jesu. Right. Mayithi konke kusho ukuthi noma ngabe sizoba nepulpit ezofisa ukuthi siyibhale akumelanga siphume konke enikwenzayo noma kungezwi noma kungomsebenzi kwenzeni konke egameni lika Jesu Kristu. Noma ngabe uzokwenza mhlawumbe itifiketi zombhabhadiso kodwa kumelanga uphume ekutheni konke enikwenzayo. Kuphinde futhi okwesibili misemakhaya ukuthi inkolo ngithi siyibheka kubapostoli esakhelwe kubo. Nazo ke indaba ukuthi ke bona abapostoli babenalo yini elinye igama na uchaze indaba yofundi umakhaya. Wathi uJesu ufika wathi yenzani izizwe zonke yini abafundi bami ubufundi senza kulona yini igama mawufundi Zenzo 11 verse 26 kuyavela ukuthi uSaul belaphana laphana eAntioch befundisa kwabe seqalwa khona ukuba abafundi bathiwa yini amaKristu mawubheka ifika ihlangane nokuthi izinto zonke zenzelwa kuphi egameni. All right. Uma futhi uya kuizenzo 26 verse 28 uPaula eshumeza uAgrippa uthi uAgrippa sekusele kancane ungivumise ngibe ngumKristu. Manje ke kulaba esibheka kubo abafike bathunywa abapostoli izinto zonke zifike zenzelwa kuphi egameni zonke ukubizwa kusegameni. Manje ke waqala kwaba negama lakho Mr Shabang ufike ube nenkinga yokuthi awusakwazi ukufunda ukuthi konke enikwenzayo asikwenzele egameni ngoba umuntu angaphama isandla abuza athi manje imduduzi church manje yona yenzani manje isegameni nalo lika Christ mhlambe ngendlela isho khona yanezwe konke kufanele kwenziwe egameni konke bese omunye athi ngizoyibiza ngokuthi imduduzi House of Jesus Christ Church. Angithi ke konke makwenzele egameni angithi lo mduduzi akekho kuphi akekho egameni and futhi okunye leli igama lona igama eliphakanyisiwe mawufunda uPhilip 2 kusukela evesini lika 9 lithi uJesu wayithoba ekufeni kwesiphambano ngenxa lokho uNkulunkulu wenzenjani wamphakamisa phezulu kwamagama wonke ukuze ukuthi ngegama lika Jesu wonke amadolo aguqe nezilimo zonke zivuma ukuthi uJesu uyini ithi liphakanyisiwe hayi kuleli nakulo elinjani elizayo
kuba ke nalento kwethiwa ke ama denomination noma amasonto waqala waqhamuka nelinye igama kusho ukuthi akusesiyo lenkolo kaKristu Jesu kusuke sekuba yenye manje ngoba isizoba nefounder ukuthi lemduduzi ministry foundwe nini kodwa leli lika Kristu liqale eJerusalem manje ke njoba bengilinganisile nje ngenhlangano nje enkulu la eSouth Africa iANC ukuthi iANC njoba inali igama kusho ukuthi usuke create enye party mawuzoqhamuka usuza nani negama yeah okay uma umuntu athi okay ka sasebenzisa igama personal but athatha amagama from eBhayibhelini ngoba siyazi kukhona ababhabhadiswa ngomlilo asithi mhlambe ifire worship house center uthathele eBhayibhelini nithi manimbuza athi futhi uNkulunkulu waluconfirm akuyena leli gama ukuthi akaqala ibandla alibiza ngaleli gama so there's nothing wrong because uNkulunkulu aliconfirm akuyena leli gama nithini ke lapho because usefaka uNkulunkulu ufaka yena uJesu impela finally ngiyabonga nje nami mina ngicela ukuthi ke ngiye ke siye lapha ku Matthew u16 uverse 16 lapho uJesu babuza khona abafundi ukuthi ke ngabe abantu bangibiza ngokuthi ngingubani bayashoka abantu kamagama amaningi kodwa ngifuna ukula kulo ngifuna amagama amaningi abawashoya abanye babiza oEliya abanye oJohn umbhaphatisi abanye bathi wena omunye wabaprofeti kodwa ke uPetru 16 uthi uSimon Petru waphendula wathi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo uJesu waphendula wathi kuye ubusisiwe wena Simon kaJona ngokuba inyama negazi akuwembulelanga lokhu kodwa ubaba osezulwini usethi ke u18 nami ke ngithi kuwe wena unguPetru phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami amasango eHades wana kulehlula ngisho ukuthi kana uNkulunkulu ngeke aphinde futhi aqhamuke sethi imduduzi yenza elinye ibandla ekubeni yena eselakhile lakhe ibandla ngoba uthi la phezulu kwaleli dwala ngizawulakha ibandla kusho ukuthi ibandla mase sebuye esiphambanweni ese lapho kuMathewu kuLuka 24 uma uyithi lapha ku verse 44 ne 44 okay uyakhuluma lapho ukuthi na ibandla lakhe kuyofanele ukuthi ukuthi ngicela sifunde lo ndawo le ngicela sivule nje ukuze sikwazi ukuthi siyikhuluma ukuthi ngeke uNkulunkulu esebuye ethi ibandla lakhe selakhiwe bese ngabapostoli ngoba ulakhile ibandla ngabapostoli elinye impela bese kuyoba elinye mangabe sephinde ebuye ethi mduduzi nali ibandla nali igama yakhe elinye ibandla kanti lelo wayilakhile ngabapostoli ke okay angithi 40 ake ngiphendele kade ezama ukuyichaza lapha uveza uLuka nanka amazwi akhulunywa uJesu 44 Luka chapter 24 verse 44 okay uJesu khuluma lamazwi eqeda ukuvuka esiphambanweni ithi ke izwi wayesethi kubo yiwo lamazwi engawakhuluma kini ngisenani ukuthi kumele kugcwaliseke konke okulotshwe ngami embhalweni kaMose nakubaprofeti nasemahutsheni khona ke wayesevula ingqondo yabo kuba baqonda imbhalo wathi kubo kulotshwe kanje ukuthi uza kuhlupheka uKristu avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu kushunyelwe egameni lakhe ukuphenduka kube ezizweni zonke kuqalwe eJerusalem kusho ukuthi ke le ndaba yokushumayela egameni lakhe indaba yegama ivele ngayo uJesu ngifisa nje ukuthinta incwadi kade usabuza umbuzo wakho ukuthi urong umuntu mangabe evuke kuseni mhlawumbe noma ethi nje uye wabona umbono ukuthi lithe mayebona umbono noma uNkulunkulu umthumile wathi akaqambeleli igama uye wathunywa mawufunda uGalatia chapter 1 usuke nje lapha evesini lika 6 into esiyitholayo la bazalwane uJesu mayeqeda ukuthuba abafundi bakhe imfundo kaKristu Jesu itholakala ngomlomo wabapostoli
imfundo kaJesu le yonke akekho umuntu ozothatha enye into ozozicabangela ngokwakhe kodwa uJesu ozikhulumela yena ukuthi kuzoma kanje akekho umuntu ozovele bese qamba kusho ukuthi nami imfundo ukuthi sibizwa ngani sibona ngaba abapostoli ngoba abapostoli akukho lapha bake baqamba khona bona kodwa bona mabekholwa bonke abantu babebashumayeza baba eda kuleli abandla baba eda kuye uKristu okay ufundile lapha uLuka Izenzo chapter 26 verse 28 yithi ke uAgrippa wakuyibuza lento Agrippa sifunde nayo Izenzo chapter 26 yes 26 verse 28 mayifundeka kimifundeka kanje uAgrippa wathi kuPaula kusilele kancane ungivumise ngibe ngumKristu verse 29 ethi Paula wayesethi bengingafisa kuNkulunkulu kuba noma kancane noma kakhulu kungabi wena wedwa kodwa bonke abangizwayo namuhla babe njengami ngaphandle kwalezi zibopho kusho ukuthi wonke umuntu mayekholwa uba yini umKristu yes akwenzeka umuntu ekholwe bese bayenye into ngoba njengoba sebenikezwe igama kade kunegama lika Jehova izizwe mase zingena ke manje thina bezizwe sasingena kulenkolo nabo kulenkolo ileli igama esidingezelwe ekuthiwe uJesu Kristu abantu baba ngamaKristu umuntu bayekholwe ephenduka uba yini umKristu akalale phuphe kusenevuke sethi ufuna ukuba yini akunambono kodwa into imfundo lokuthi umuntu bayekholwa uba yini ububizwa ngalelo gama ngoba inkolo isegameni kodwa lelo gama lelo alinqunywe umuntu ngithi ushilo lapha emuva Isaiah chapter 62 ukuthi lelo gama liyonqunywa ngawo umlomo kabani kaJehova alizunqunywa umuntu manje lona phuphile sethi uthunyiwe sikuthola yipi imfundo esifundisa lokho ukuthi umuntu uyathunywa uNkulunkulu ukuthi akaveze igama na asithi athi ngenzela nje ukuthi kuhlukaniseke ngoba amabandla semaningi but lo yambhalo ngaphandle means nothing cause mawungena ngaphakathi kwakhiwa ibandla likaKristu vele ucelwa ngoKristu vele and bonke laba abaphendukayo amaChristians okay ungalisebenzisi ingalinakile leyagama just ukuhlukanisa nje okay ngiyayithanda kakhulu ngoba into besekuchazile emakhaya yokusabuza nje futhi Mr. Shabangu noba umuntu besechazile fanele sibheke ukuthi usephazamise ilizwi uyalizwe lezi ukuthi abasekolose 3 konke nikwenzayo manje uphazamise ini izwi okungeke ukuthi futhi kusho ukuthi ngesikhathi edalisho lutho sekumele kusho ukuthi futhi alibalekele naleli yalizwe lithi konke mangenza isibonelo Mr. Shabangu mangizothi konke obekukhona emaphoketheni wami konke ngiphisane ngakho maqede bese uthola ifone ephoketheni lami alright ngabe ngiqinisile noma ngiqamba amanga mangithi konke benginakho ngiphisane ngakho senginamanga ngamanye amazwi uma selithe ilizwi konke nikwenzayo noma kungezwi noma kungomsebenzi ithi ke lento noma ngabe wenza isitifiketi sombhabhadiso asibe kuleli igama manje ke ngamanye amazwi kusuke sekungenye inkolo ke leyo usephumile kuphi na kulenkolo yani kulenkolo yobuKristu singakhohlwa futhi ukuthi ngithe mawubheka lenkolo leli gama leli kuthiwa liphakeme yes manje asikwazi ukuthatha elingaphansi kusho ukuthi kwayena lo muntu akasiqonde isambulo segama ngoba leli gama ababizwe ngalo kwathi abangamaKristu leli gama ekuthiwa izinto zonke asizenzele kulo kufana nani kufana nokuthi ngithi ngumuntu bese sengikhuluma naleli tafula ngicela ukuthi lilungise izinto zami usho ukuthi ngame yamazwi angazi ukuthi ubani omkhulu umuntu nani netafula manje ke nakho uma sinikezwe igama eliphakeme kunamagama onke bese sithathele ngaphansi bese sesithi alisho lutho kusho ukuthi umuntu onjalo usuke engakalibambi kahle lento yokuthi leli igama leli liphakanyisiwe phezulu kwamagama onke ushilo umakhaya wathi leli igama liyovela emlonyeni kabani wakhe uNkulunkulu uqobo right manje ngamanye amazwi ithi lento umuntu mayengaqondi igama akabelethe izandla emhlane njengomama ebuye emasimini alinde nje aliqonde kahle ini igama ngoba siyabona ukuthi laba esakhelwe phezulu kwabo abazanga nelinye abantu eBhayibhelini Mr. Shabangu bebebizwa njengeindawo kuthiwa ibandla laseKorinthe ile country namhlanje iKorinthe kuthiwa yini ethiwa iGreece
Right. Yes, uyabona. uKorinte bekuyi-address njena. Yebo, ngiyabona. Manje ke mawuthi abantu ke basuke bakha ke into zabo. Ngoba basho kanjani ukuthi abasho lutho ngoba kufike kube i-burning the bushes eCape Town. Uma kuyi-branch yakhona noma iseDurban, iqhamuke beyini i-burning the bushes. Right. Noma iseGauteng izobe burning the bushes okubonisa ukuthi isuka kule yana. Angazi uma nike niboneni ukuthi uma lo muntu oze negama wathi burning the bushes, uma kuzoba sebranchini yakhe, uma lingasho lutho kumele phela avume phela noma ungathi satellite dish ministry. Ngeke azavume. Ngoba kusho ukuthi lisho kuthile. Ngoba why fanele baziwe bonke abashunyezwe uye ngalelo gama. Ngoba uma lingasho lutho njengokwenza isibonelo ngemduduzi church. Kusho ukuthi ke nohamba nabo noma uzoshumayela kuvuleke abazalwane noma kukholwa abazalwane kube nelocal mhlawumbe noma enaleti. Uma kodwa labo bantu beshunyezwe uye uzomvumela anima ethi i-teen staff ministry. Cha abayivumi bafuna wonke umuntu abe umduduzi. Manje uyabona ukuthi kahle kahle baona ngalo leli gama. NoChristu ona ngalo igama lakhe kufana nani Mr Shabangu kufana njengokuthi uma uzothenga imoto kimi. Angithi biza mina. Uyithenge kimi. Bese ungalishintshi igama lami. Amaphepha kusho ukuthi ngakunikezi. Kusho le moto uyithengile kodwa isabiza bani? Isabiza wena. Kusho ukuthi noma ilahleka le moto yakho. Kusho ukuthi wena fanele ungincenge mina ngifona amaphoyisa ngoba ngiona ngani ngegama. Abantu ke lamagama beze nawo baya ona ngawo. Siyibonile ke lezi zinto yikho ke makufika isikhathi kwesinye isikhathi uma umuntu usuphambana nemfundiso yakho uyakutshena ukuthi kwami lana. Uma uthi uyabheka into ona ngayo igama eze nalo. Naleli lika Christ futhi uyaona ngalo. Angazi bona ufuna ukusho mzama. Yes, kukhona engifuna ukuveza la. Usakhuluma ukuthi igama inkolo isegameni. Yes. Isegameni nje inkolo. Kwayona inkolo inye phela. Inkolo. Okay, okay. Uma ngabe ukuthi silenkolo sithi sisenkolweni eyinye eyodwa. Inkolo kaKristu. uKristu bubodwa. Abuzuba kuningi. Ngisho ukuthi ke mawusakhuluma ukuthi mhlawumbe usubhala mduduzi ministry uthi igama lisho lutho. Sekusuthi wenzela ukuthi kuhlukane kubonakala ukuthi le ubulona ubani. Kusho ukuthi usuyayihlukanisa inkolo. Kanti inkolo yinye. Lesikhathi uyihlukanisa usuqambela enye igama nje bethu umdunge usuwenzela ukuona uzoba nezimiso phansi kwalento oyivulayo. Kanti kule nkolo eyodwa uKristu yedwa onayo kuleli gama lakhe noma kule nkolo yakhe. Yinye inkolo nesifundo sisodwa. Indawo ukuthi khona abantu abaseDurban njengoba kade kuvela lapha eBhayibhelini ukuthi kwaba khona abazalwane eKorinte. Hayi ukuthi Korinte church. Chabo indawo iaddress ukuthi bakuphi baseKorinte kodwa yiba abazalwane abangamaKristu. Bakhona nasePhilip yili ibandla futhi bangamaKristu. Akuzange kuqanjwe igama. Uyabona? Kodwa manje uthi burning the bushes ministry. Mdunge ikhona ni icountry noma isithe kuthiwa iburning the bushes. Ikhona yini? Uyabona lo muntu uqambile igama. Lo muntu enekamba nje yini hambe yo register ePitoli ngaleli gama mangabe ukuthi le ngakithi nje emsing ikhona iTugerafeli. Kodwa ngeke ngihambe ngeregister ngoba iyaziwa le ndawo. Kodwa mase ngiqambe igama sengithi imidwives bani midwives center kuzomela ngeregister ngoba ayaziwa isithe njalo. Akusi address igama leli sengizoba nomthetho sisekelo ngibene sengine vision ngalento. Abusekho kubunye bani benkolo ngoba sikhona nje sithi inkolo isegameni egameni lelodwa yinye inkolo esikuyona munye futhi nomnikazi wayo oyinhloko kule nkolo le. Kusho ukuthi ke leli igama leli sikulona ile nhloko eyodwa ngoba umzimba mawuwodwa iba yodwa inhloko. Akwenzeki umzimba ubone kodwa uba nezinhloko ezu2 ube nezinhloko ezu2 iyodwa head inhloko leli igama inhloko iyodwa. Mawuzoqambela enye igama uchaza ukuthi manje omunye umzimba ngoba ubungeke umzimba uwodwa uba nezinhloko ezu2 usuka omunye umzimba manje. Ngiyayithanda kakhulu le nto. Lento elahla ukuthi uMkristu bayahlukanisa. Mina ngathi abasiwona amaKristu labo bantu. Abasiwona amaKristu ngivumela nawe khona into oyithintile futhi Mr Makhaya wathi munye umzimba. Munye umzimba. Sibheke lento ethi umzimba ake silinganise ake sibheke njengalo wami. Angithi umzimba waziwa ngani? Ngekhanda. Bangithi uyabona. Ukuthi njengoba kumuntu njengoba kuchiliza nje. Angikwazi futhi uphinde kube nomkwena la. Uphinde futhi kube nomkhize futhi lana. Okunye futhi ngifuna sikubheke njengoba lithi ke ilizwi kwabaseKolose 3:17 konke nikwenzayo noma kungezwi noma kungomsebenzi kwenze negameni likabani lika Jesu Kristu. Ithi ke lento naleli yana lika Jehova lisasebenze ebuKristwini.
Okay, ngiyayithanda i-version yesiZulu lana ifike ihambe nje kamnandi yona lana kuma Roma 7 verse 6. Uthi verse 6, kepha kalokhu sikhululiwe emthethweni, sifile maqondana nalokho esasibanjwa yikho, ukuba sikhonze emoyeni omusha kungesegameni elidala. Ngamanye amazwi Mr. Shabangu, mayiqala umuntu ethi Jehova iziyone akaliqondi igama. Base bathi babethandaza bathi mbizeni ngamagama ke wonke lilodwa igama elinikeziweyo phansi kwani phansi awamaningi amagama ube sibethi uJehova Rafa uJehova Tsilkenu uJehova Nisi Jehova Shalom lilo abantu abangaqondi ini ligama esilinikiwe lalinikwe uIsrayeli manje ke omunye umuzo sethi baba usonini nanini igama lakho uthi awusemnike linye futhi bahlala abantu bemnika manje inkolo isegameni nje lezo ke. Okay, uyabona nje abanye abaku make ngenze sibonele ukhona omunye mhlawumbe ke sithi uyathandaza afika athi siyabonga sonini nanini angidakashonga ukuthi igama lakho naso ke shuthi ke unjengesithakazelo uyambonga kunankinga lothe baba usonini nani makathi kodwa usonini nanini igama lakho sekuyinkinga ke manje ngoba usethe yini igama manje ke asicule egameni lika Jehova asizi nelinye futhi kubazalwane ngoba libangwenze njani ukwahlukana sesicule kangaka sithi Jehova is your name saze sangena emoyeni nithi yebo enye into ngisazovela nje ithe lesike sayifunda kwaba seEphesians chapter 2 verse 11 ichaze kahle elento ethi abantu nangithi umKristu abantu abaqonda ukuthi bavele besho bethi hayi sikhululiwe emthethweni kodwa uthola beluma ngapha bebamba ngapha phela thina sasingekho lapha emuva kodwa mangabe sisinikezwe igama elisha leli benikwa alinikwa thina linikwa bani uIsrayeli uyonikezwa leli igama elizonqunywa ngomlomo kaJehova elithi Jesu thina besilokhu singaphandle thina singena ngegazi sekufika uJesu singena lapha thina besivele singekho lapha yikho ngelithi lapha na khumbulani ukuthi nina enani kade nikude ningabezizwe nani ngaphandle kombuso waIsrayeli nani ngenaNkulunkulu asikwazi ukumbiza ngoba kwalelo gama elithi Jehova asikaze silazi thina ngoba sasingakabi nayo uNkulunkulu ngalelo sikhathi besabizwa ngoJehova thina sifika esesinikezwe igama lithi bani uNkulunkulu uJesu Kristu sifika lapho thina nabo abanikazi laba bangama-Israyeli anganibasho bethi akasekho umJuda akasekho umGreek sesimunye noJesu nokhona safunda lapho kubani ku chapter 2 ufike esethi wehlukanise ngenyama yakhe wabhidliza udonga wenza lokho kokubili kwaba kunye ngamanye amazwi izizwe eziwu2 uIsrayeli nathi thina bade besingabezizwe saba umuntu omunye kuleli igama elilodwa kulenkolo eyodwa kaKristu Jesu manje kusho ukuthi ke nabo abasakwazi ukubuyela emumva yikho ke befithinta leli verse akalishoyo u chapter 7 verse 6 ukuthi ke sikhululiwe emthethweni esasibanjwe ukuthi sikhonze egameni elidala kodwa manje sesikhonza lapha emoyeni egameni elisha akusekho ukuthi bekhonze kuleli yagama bakhululiwe bona bade belapho nalelo verse akithe sithi sikhululiwe ngoba asikaze sikhonze kuleli yagama manje thina sifika kuyileli igama kwayilona yikho lethi ke ake silifunde futhi ngifuna ukuthi isibone ukuthi sifike uma kade sekunini thina kwaba seEphesians chapter 2 verse zofika verse 11 ngicine ku13 ngoba angifika ku13 ukuze ibone ukuthi sifike sa qualify kanjani thina angifunde ngakho khumbulani ukuthi mina enani kade ningabezizwe ngokwenyama ababizwa ngokuthi abangasoki labo ababizwa ngokuthi abokusoka uIsrael ade soka okwenziwa ngezandla enyameni ukuthi ngaleso sikhathi nani ngenaye uKristu nani ngaphandle kombuso kaIsrayeli uyambusa singaphandle thina ningabafokazi sivumelane sethembiso ningenathemba ningenaNkulunkulu ezweni verse 13 kepha manje kuKristu Jesu nina enani kade nikude senenziwe abaseduze ngegazi likaKristu into esondezile yini igazi abaseduze manje kushuthi igazi lingakachitheki thina besike naNkulunkulu simaze lapho uJehova ngoba bekowaka Israyeli besike naNkulunkulu sifika thina ngaleli igazi manje uthini uJesu mayethi ke kushunyayelwe egameni lakhe mase kuchitheka igazi ulindile naye wazamuka bafike bahla wathi kushunyayelwe egameni lakhe ngamanye amazwi nanathi
izizwe azange shunyezwe uJesu kodwa ilizwi zilizwe ngabo abapostoli abaveze uJesu ngoba kushunyelwa egameni lakhe yena engasekho sathola ukungena ngelela igazi saba nasikhola ke wonke umuntu ungumKristu manje uyabona ileli igama elinikezwe uNkulunkulu ukuthi njengoba kade eshile emuva ethi abantu bami izikhronings zesibili ababizwa ngegama lami mabekhuleka ngiyobezwa kodwa manje ufika washintshwa wathi uzonquma elinye igama uNkulunkulu akwiyithi esilahla igama lika Jehova uyena onquma mase kunqumile futhi bonke abantu sebeyini bangamaKristu abantu abakholwa kuNkulunkulu ngoba babizwa uKristu baba ngamaKristu manje bawumKristu awulibizi leli igama kusakuwesi ke lozoqambela akho ke manje hayi akasuye umKristu lo awusuye umKristu useselapho ke useliqambile lakhe igama kuyashunyelwa ngaphakathi abantu bayaphila bathi futhi uNkulunkulu ukhona kulela bandla babeka izandla nje baphile nithini ke lapho ngoba okay fine ngendlela enisho ngakhona kulona lika Kristu kodwa uKristu yasebenza phakathi ngiyayithanda kakhulu uma ufundile izwi kuMateyu 7 verse 21 lithi lizwi akubona bodwa akubona bonke abathi inkosi inkosi kusho uJesu akubona bonke abathi inkosi inkosi abazongibona kodwa kuzoba abezintando noma bazobona umbuso kuzoba abenza intando bese ethi abaningi ngalolu suku kusho ukuthi usuku lokwahluleka bayothi Mr. Chabak uthi abaningi bayothi inkosi asiprofethanga ngegama lakho asenzanga yini imisebenzi yamandla kusho ukuthi baphilile abantu ngegama lakho na athi angizange ngaze nganazi ngamanye amazwi akwenzeki ukuthi umuntu aphule izwi likaNkuluNkulu aphinde ame kahle futhi aphinde ame kahle akwenzeki ngoba ngamanye amazwi njengoba abantu bebebizwa ngamagama eindawo nje bekuchaza iaddress uma umuntu ebese eKorinte ngoba bekuyikhanda kusho ukuthi maye eGalatia akabe saba iKorinte yaseGalatia manje kulamalanga umuntu uba iburning the bushes ese-Cape Town iburning the bushes ese-KZN iburning the bushes ese-Zimbabwe iburning manje uyabona ukuthi kahle kahle inkolo manje akusebona ini ubuKristu inkolo ngoba ibingekho eBhayibhelini iqale kuphi uma ufunda izenzo 20 verse 29 wayikhuluma umpostoli Paul aba njengesprofito lento uthi ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami phakathi kwenu bazalwane kuzongena impisi engeke uhawukele umhlambi uthi naphakathi kwenu kuyovuka amadoda akhuluma okwedukisa ahunge leli gama lohunga lisho ukukhohlisa ahunge noma akhohlisa abafundi ukubalandela lamagama lawa they've got everything to do nani nokulandela abantu abathile ukuthi kubonakala ukuthi umuntu yikho ke bafike bafounde eze bese ishila umakhaya beno babundlovu ukuthi lento yobuKristu uthi uJesu bashumayela ukuphenduka Luka 24 verse 47 uqalwe eJerusalem leka Kristu laqala kuphi ibandla eJerusalem manje wobheka zonke lezi zinamagama ubezwa be celebrate 10 years bekhona akubona ubuKristu manje sengisho ukuthi ke nje bazolapha noma beyenzile ini imangaliso bathi abantu baphilile ngoba ezinye izinto angifakazele lento eshoyo babushaba ngifuna ukuphendula umbuzo ngoba ubuzile ukuthi angani bayasinda abantu bebathandazela bethi ngoba ngifuna ukuthi mina kunalento abayisho abantu bethi hayi esilongo beshumayela uKristu bashumayela uKristu kodwa bebengawona amaKristu kube sengathi amaKristu abasiyona yini ngisho njalo ake usilande nje umlando emumva le emakhaya ngakithi okay emakhaya nje kunabantu shothi abakasindiswa basenkolweni ngoba izinkolo ziningi kunezinkolo nje ezehlukene kunanenkolo ekuthiwa yamadlozi yabona kunanenkolo ekuthiwa yani yesintu inkolo yesintu kunanenkolo yesintu ke akuyona inkolo kaKristu leyo yabona imele nezinye izinkolo zikhona ezimele yabo ukutholeke ngengabona abantu benkolo yesintu bekwazi kodwa kumthandaza uNkulunkulu bekwazi ukuyocela umvula bekwazi ukuya kobani konomkhubulwane yabona bambiza usomandla umqali oqale konke odale zonke izinto ubona ukuthi bashwela loNkulunkulu oyena wayekhona waseqaleni kodwa abekho kuye ngoba henye inkolo leyani uyabona enonomkhubulwane henye inkolo kodwa bona batshela ukuthi uNkulunkulu lo ilento efana nabantu ke abantu bangamaKristu ufike bekwenye inkolo ngoba inkolo nenkolo imele lenkolo kaKristu inkolo lekaKristu eyaqala ngesikhathi ngoba kuthiwa nje kwaqala kuphi eJerusalem lene enye aseyiqala manje oyiqala ngo2000 mbali ngo1994 eyakho leyo nkolo enemiso zakhona bese kuyajika esikhundleni sokungabe ke
uhamba ngemiso zakho kuleyo nkolo yakho useyaji useshumayela uKristu mayeshumayela uKristu abantu bathi hayi bangamaKristu akusho ukuthi nje ufaka uyaxuba yena inkinga yakhe leyo manje abantu babona ngumuntu oxubayo efaka ubuKristu lapha evulelo neBhayibheli lelo kodwa bengekho lapho ngoba uma ngabe eshumayela iBhayibheli yini engabe umKristu la ngoba umuntu mayekholwa uba yini umKristu akabi burning the bushes burning the bushes kodwa yena ushumayela uKristu futhi yonke lento yenza ukuthi ke kube sengazi ukuthi ke abantu ke basashumayela uKristu bese ke bekwazi nokusindisa ke yonke inkolo iba nawo amandla uma ukholwa ngoba into yokukholwa nayo ideep ngenye indlela uma ukholwa nje akhona amandla ekukholweni noma ikuphi kodwa sikhuluma ngenkolo esikuyona thina inkolo kaKristu ukuthi inkolo isegameni manje isegameni awumix amagama ukhona kuwahlanganisa wonke edida abantu ngoba naye lo umnika uma ngabe ngathiwa uona wakho uburning the bushes mhlawumbe usafa maye ngavuke sesubiza uKristu engadideka bayithi uchaza ukuthini manje hayi ngishawa isikhathi ngiyayibona lengqoqo inde siyabonga kakhulu ngicela ukuthi nje ngokugcina Mr Shabanga uthi uJesu kuMathewu 28 verse 20 ethuma abafundi bakhe uthi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho nabafundi bakaKristu Jesu abanikezwanga ilungelo lokuthi bafundise izinto abayicabangayo akucatshangwe enkolweni yobuKristu ufunda lento esibhalelwe yona ngiyabonga netha wacijwe lamagama agcwele nje acini okay kusho ukuthi uma kungathiwa mhlambe noma umuntu bengasiqondi isambulo segama ngaphandle komuntu osuke ezenzela into yakhe ngamabomu ngoba abanye basuke vele bezenzela into zabo yona nje straight nje forward konke enikwenzayo noma kungezi noma kungomsebenzi wenzene egameni kabani lika Jesu Christ straight forward ngaphandle makuthi ngoba abanye vele njoba ngishilo nje ukuthi kwesinye isikhathi uhamba kutshena athi phela hey ibandla lami leli manje ngamanye amazwi usuke sevele ngokusobala ngoba uyifundile ubaba uNdlovu wathi phezulu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami kusho bani uKristu Jesu nabafundi bebengenalo ilungelo lokuthi bathi ibandla labo manje ke kwezinye izinto hamba vele umuntu kodwa uma kuukuthi nje umuntu ubengaqondi kumele ibambe kahle indaba yegama lisuke lelo gama lelo eli ngoba akakwazi ukufunda lezi zinto ezibhaliwe ukuthi konke sakivala nithi amasonto kahle kahle njengoba engaka nje bemele ngababhala ukuthi Church of Jesus Christ ibandla lika Kristu noma ngaKristu yebo yebo sibhalelwe kanjalo njengoba ngishilo nje ayikho iANC ezoba nelinye igama ngaphandle kwani kweANC simple asibheke lapho nje ayikho iPirate okuthiwa iKaizer Chiefs futhi iPirate nje pirate straight forward babukeli hey yazini kuningi engikuzwile futhi ngiyakholwa ukuthi nawe uhleli lapha ekhaya usasenemibuzo ayifuthi mningi nyazi isazoba khona imibuzo khona nje impela futhi abasaza uyihlaba lento eniyikhulumile bekukhulume bona mina bengibuza imibuzo nami ngilaleleke ngoba nami ngifuna ukufunda sonke siyafunda ngibonga nje ukuthi uyibukele up until uze kufike lesi sikhathi ngaphandle mabe kukhona amazwi okugcina enifuna ukwasho siyayivala ke kwamampela manje yebo ngathi nje siyabonga kakhulu angazi ngayifaka mhlawumbe inamba mhlawumbe noma yes kuhle lokho ungawasho utholakala kuma social media manamba mayekhona yes yebo ngiyabonga kakhulu nansi inamba yami 067 82 88 224 okay phinde futhi 067 82 88 224 siyabonga kakhulu impela siyagcizelela umbhalo usho kanjalo akucatshangwa kodwa sibhalelwe siyalingisa thina inkolo ilula kakhulu sakhelwe phezulu kwesakelo sabapostoli amen amen awu nami cha ke hayi siyabonga kakhulu ake ngishiye nami inamba yami u072 0170 711 inamba engitholakala ngayo na WhatsApp kuphela yebo amazwi yogcina mhlambe engawabeka ukuthi nje uJesu wayefuna ukuthi ke inkolo njobe inkolo yinye wakhulekela lokhu ukuthi abantu bebe munye lithi ke izwe ngizolishiya nje kwaba seFirst chapter 4 verse 3 nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula munye umzimba munye umoya njengalokhu nabizelwa ethembeni linye lokubiza kwenu Mr Kaje siyabonga akasibonge nami ngishiya inamba inamba 068 675 9765 068 67
59765. Anikho ko TikTok ko Facebook. Anikho lapho. Okay, Sizolungisa owami kodwa ngikhona na ku WhatsApp ngale number le. Yeah. Sikhona nje kuma WhatsApp. Sibonga isikhathi senu. Amen. I hope uma ngabe bethi sicela niphinde nibuye nibe available. Sizobuya. Yes, ngoba ngiyayibona le ndaba le ukuthi inama questions akhona impela nje futhi kakhulu. Yeah. Cela nje ukuthi vele siyivale. Jwayele ukuthi ngithi mina sesigibelele le bus safika bus stop. La siyayehla mina nawe sophinde futhi sigibele next time. Subscribe uma bakwa subscribe le channel khona ungeke umise okunye futhi okuzoba khona. Ngiyathemba futhi ukuthi basazoba khona abafowethu. Mina nawe sisazokhuluma siphinde sibonane.